Ngupilana. Ay. Yabona sitshwala. Yo. Yo. Singambe ngibuza abantu. Sanibona kubhuti. Elihamba lifuna lezindlu zakuhlala la. Nisithola nileli lapha mazi ufike njani lapha taxi. Yabiyangilalisa lapha phakathi nakuphapha manje ecala ningincede. Sabona nawe. Wabona simbona izinto. Mingabi bhuti mingabi. Ngifuna ama direction bese niyahamba. Ama direction awutsiyama. Kahle notawona ukhuluma kanjeni uyini? Mina igama lami ikongo kuya lapha kwanongoma eneli spray lapha sibezu. Okay, angiyaku. Uthi ufuna indawo yokulala. Ufuna ama room noma izinto. Konke bhuti konke ngikateli mina ngifuna konke ukuze ngithola mfake lapha ngilale. Awuthandazenza jika street mawukhathela ubuhle. Bhuti ngiyamcela cela mingajali njalo bhuti ngikateli sominibona ngikateli. Yo ask njalo. Yazi kuyenzakalani? Ungangibizi ngobhuti igama lami siyamthanda. Mara ungangibiza Zulu boy mawuthanda ethona. Wena ubani? Bhuti ngimtshelile ukuthi mina ikongo mosikongo ngimtshelile mara kodwa wena ngoba uwe bhuti unganibiza na Zulu not Zulu boy ngangibiza Zulu boy. Afiri ukhinda. Yabo lo ngihleli naye speech umngani wami omkhulu nje methona. Siyalibona speech olinjani? Awuye kambani lapho? Bhuti mina ngicela indawo yokuhlala nje. Unabunga kupilwa. Bhuti ngiyamcela indawo yokulala. Zulu boy sacela nje because ingane yakho ngathi izanike inkinga ngiyacela ngifuna indawo yokuhlala nje. Siyahamba nabangani bami sokuba gold. Yeah, igold. Speed up gold siyahamba nje kusasa. Zulu boy, mina ngihlala ngale nje methona. Siyahamba nje sasomngani wakho namngani wakho Zulu boy. Ithi kubambele nje khuleka. Asiye sincenga. Khuleka nje thola abangani abagrandi zodla imali nisale kahle. It's your boy Tendai Kombe. Thank you for watching. If you have enjoyed, please like and subscribe. There's more coming. Zulu boy and Zulu boy coming soon. Part 2. Adango. Adango slow. Webafana nathi mission ngithi ngihamba nodo indoda enkulu ebumnandini awushi siyabangena ngepheshini abahlale phansi kisho ivuku sibhala ama-chlorine yimusajini